Sanibonani balandeli emakhaya, uMakhosi umdlali osele nikhuluma naye. Bakithi-ke kanti ngokusebenza ngilapha ePietermaritzburg emaqonqo. Ngizothanda-ke bakithi ukuthi nginamukele nje phakathi kwaleli khaya ngithi ngenani nonke ninethezeke ngobuningi beni bakithi. Akekho-ke la ekhaya esingathi cha kuthiwa yena akadingakali, sinidinga nonke ukuthi nihlale phansi ninethezeke bakithi, nanokuthi-ke ngisuke nginethemba lokuthi njalo uma ngabe kukhona ividiyo engithe ngayiqopha bakithi, khona lo osuke ezosizakala bakithi, khona lo ozocosha lokho bese kuba yisinkwa kuyena noma kube khona lapho kusuke kuzomsiza khona ngaleso sikhathi. Ngizocela-ke futhi ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni-subscribe bese ni-turn on ama-notifications ukuze njalo uma ngabe kukhona ividiyo esithe sayiqopha nawe izokwazi ukuthi phela isheshe ifinyelele kuwena. Kakhulukazi-ke bakithi nabaqalayo ukubona leli page lethu, ningakhohlwa bakuthi ni-subscribe, ni-like injalo nje bakithi, okay? Namhlanje sizokhuluma ngamaphupho bakithi, kodwa sizokhuluma nje ngephupho elilodwa kodwa esizolihlaziya ngendlela ezahlukene, nokuyiphupho elilokhu liqhamukele njalo bakithi bebuza ukuthi awugogo, ingabe kusho ukuthini ukuphupha uthandaza? Athi umuntu njalo ezibonakalisweni, mina ngilokhu ngizibona nje ngiyathandaza. Ngabe lokho kunakuphi ngathini umuntu usuke efuna ukuqonda ngakho ukuthi kusho ukuthini kahle kahle, okay? So ngokwami indlela engingabeka ngayo ukuziphupha nje uthandaza, singasho sithi kuyisibonakaliso leso, noma usuke uthonge ngendlela enhle kakhulu, kuyisibonakaliso esihle kakhulu leso ukuzibona uthandaza, noma ngabe-ke wena umbuleleke ngayiphi indlela, angithi yabona, ngoba kuzokwenzeka ukuthi umuntu mina njalo ngizibona ngiziphupha ngisentabeni, kwesinye isikhathi njalo mina ngiziphupha ngiseduze komfula, ngisuke ngisendlini mina ngikhuleka, angithi yabo. So-ke nje konke lokho kusuke kubalulekile wena okwakho ukuthi wenze ngale ndlela osuke utshengiswe ngayo. Uma ngabe uzibona njalo usuke uziphupha usentabeni, nyukela entabeni uhambe uyokhuleka ngoba kusuke kunesizathu. Abantu bakho noma ingilozi yakho isiyazi yona ukuthi yindaba ikukhombise wena unyukela entabeni, iyazi ukuthi yini ezayo, iyazi futhi ukuthi yini ozoyinqoba, iyazi ukuthi ngokunyukela kwakho entabeni noma ngokuya ehlane noma ngokuya emanzini kuzokwenzakalani kuwena, ngithi yabona. So kwesinye isikhathi athi omunye ngiyaziphupha kodwa nginabantu benkonzo, angithi yabo, cha mina ngisuke nginabantu benkonzo, kwakona lokho kusuke kukhomba ukuthi cha wena ngaleso sikhathi udinga okwamanje udinga ukulekelelwa emkhulekeni. Yebo ungakhuleka kodwa uyadinga ukuthi uhlanganyele nabanye abantu abazokwazi ukukukhulekisa, angithi yabo, noma ozokwazi ukuthi ukhuleke nabo ngaleso sikhathi. Yinto esuke ifunakala kuwena noma yinto esuke idingeka ngaleso sikhathi angibakithi. Kodwa nje kakhulukazi ukuziphupha uthandaza, singasho sithi kuhle kakhulu ngoba usuke ukhonjiswa amandla onawo ngaleso sikhathi, nanokuthi usuke ukhonjiswa ukuthi wena amandla akho alele kuphi, okusho ukuthi alele phi, alele emkhulekweni bakithi, ngoba singasho sithi kwesinye isikhathi uyaziphupha uthandaza kanti ingilozi yakho izokukhumbuza ukuthi ifuna ukukhumbula ukuthi hayibo, khumbula ukuthi thina njengoba sezala emhlabeni sazela ukuzokwenzani. Manje ingakho izoloku ikukhumbuza uzibona uthandaza, ifuna ukukhumbuza ukuthi thina sazela ukuzothandaza, sazela ukuzokhuleka siphilise abantu, sazela ukuzokhuleka sisindise abantu. Manje le nto wena izoloku ivela njalo, izoloku ukuhlupha ngoba yinto noma ulethwe emhlabeni walethela ukuthi wena uzoyenza. Angazi noma kuyezwakala bakithi. Kanti okunye kwesinye isikhathi kuzokwenzeka uloku uziphupha ukhuleka kanti uyakhonjiswa ukuthi wena umbethwe abantu abanjani, kodwa kuyakhomba ukuthi wena uphethwe ingilozi yezithunywa, angithi yabona, ngobani njalo wena uthi uma ngabe uziphuphe ukhuleka. Kanti kwesinye isikhathi-ke kuyenzeka uthole ukuthi uzoziphupha ukhuleka kanti ingilozi yakho ibona isimo wena obhekene naso ngaleso sikhathi, ibona mhlawumbe khona ubunzima osuke unabo ngaleso sikhathi, bese ikuvezela uzibone wena ukhuleka. Ngesikhathi wena uzibona ukhuleka, ingilozi yakho izama ukukutshengisa isixazululo senkinga
osuke ubhekene nayo ngaleso sikhathi ukuthi cha, uma ungakhuleka le nkinga obhekene nayo manje uzokwazi ukudlula kuyona, noma le nkinga obhekene nayo manje uzokwazi ukuthi uyinqobe ngani, ngomkhuleko. So ikutshengisa ukukhuleka ngoba ibona isimo ngaleso sikhathi osuke wena ubhekene naso. Ngicabanga ukuthi iyazwakala futhi nalapho. Kanti-ke kwesinye isikhathi-ke ukuthola ukuthi uzothi noma uyaziphupha kodwa ugcine usuziphupha ukhuluma ngezilimi, wathi umuntu hayi mani bengikhuleka kodwa ngagcina sengikhuluma ulwimi okungesilona olwami. So ngaleyo ndlela lokho ngingakuchaza ngokuthi kuyenzeka uthole ukuthi uzoziphupha kanjalo ugcine usukhuluma ulwimi okungelona olwakho. Lokho kuyakhomba ukukhomba amandla osuke uphiwe wona, kukhomba ukuthi ungumuntu okwazi ophiwe ukujula kakhulu kangakanani ngomkhuleko. Sikhumbule ukuthi izinto siyaziphiwa kodwa azifani, angithi yabona? Izinto ophiwe zona wena ngeke zize zifane ngezami. Kukhona abantu abaphiwe ukujula ngempela emkhulekweni ngendlela yokuthi aze akhulume izilimi. Lokho kusho amandla nje osuke waphiwe wodwa, kusho ukukwazi ukujula kakhulu ngomkhuleko. So kuyinto enhle leyo, akusiyona into embi-ke. Kanti futhi kwesinye isikhathi-ke kuyenzeka bakithi usuzithola ukuthi cha, hayi bengikhuleka kodwa ngikhuleka ngezilimi njalo, kodwa ukuthola ukuthi uzama ukuvezela uhlobo labantu wena olukwembethe. Kuyenzeka uthole ukuthi uzokhuleka ngezilimi kanti umbethwe imimoya kakhulu yabantu bangaphandle. Uma ngabe ngithi imimoya yabantu bangaphandle siyazi yonke-ke isikhathi esiningi abantu bendawo kakhulukazi asike kuyenzeka uthole ukuthi uzophupha kanjalo kanti unale mimoya yemdawo, angithi yabona? So uzoziphupha uthandaza ngezilimu yalezi zinkulu lezi zilimi kakhulukazi zangaphandle, nganoma iyazwakala yini uma ngabe ngiyibeka kanjalo. Kodwa nje engingakusho kakhulu ukuziphupha uthandaza bakothi kuhle, kukhomba amandla. Wena okwakho ukuthi hlala entweni ngaleso sikhathi osuke ukhonjiswe yona. Uma ngabe ukhonjiswa ukuthandaza, vuka uthandaza noma hlala emthandazweni. Uma kuthiwa uma ngabe uzibona usentabeni, gxila entabeni. Uma ngabe uzibona useduze kwamanzi, enza njengoba usuke ubonisiwe. Uma ngabe ubusenkonzweni, hlanganyela nabanye, ngoba okusho ukuthi into edingakalayo ngaleso sikhathi efunakalayo kuwena ukuthi ukwazi ukuthi usho ukuthi usadinga ukusizwa emkhulekweni, usadinga ukukhulekiswa emkhulekweni, noma kwesinye isikhathi uzovezela usesontweni ngokuthi sondela kuleyo nkonzo, kube khona abantu wena ozoyobakhulekela, abazoyosizwa basizwe nguwe. Ngicabanga ukuthi iyazwakala uma ngibeka kanjalo. Kanti kwesinye isikhathi kuyenzeka uziphuphe uthandaza uthi hayi mani bengithandazela abantu, bengikhulekela abantu mina, kanti lokho utshengisa ukuthi wena uphiwa amandla okwazi ukucelisa abanye abantu. Angithi yabona? Uphiwa amandla ukuthi ukwazi ukucelisa abanye abantu ezinkingeni asuke benazo. Indlozi yakho ikwazi ukuyidlulisela kumvelinqangi, izinto zabantu zilunge noma abantu basinde ezinkingeni abasuke bekuzo ngaleso sikhathi. So ingakho wena uzozithola ukuthi anene uzithola usukhulekela abantu, noma uphupha usukhulekela abantu ngaleso sikhathi. Yinto oyiphiwe, yinto ekuwena, amandla akho asukelele lapho. Hayi bakithi, ngicabanga ukuthi ngichaze yazwakala, ngayihlaziya ngayiqeda. Hayi bakithi nizwile, ongathi akezwanga ngabudlala ngami bakithi. Ngizothanda-ke ukuthi ngime lapho namhlanje, ndizophinda futhi ibonane ngokuzayo. Thokozani.